no Spotify Spotify cha uthwele ngeqompela ke manje hayi laboganga uSpotify cha siyabingelela nje kubalaleli bokhosi FM ukhosi FM umsakazo wamphambili obingelela umthandeni SK iyazethula ke umuntu ngaso sonke isikhathi kunjalo nje ibrand isasebenza SK lo igcwamelisha umnikazi weGushi neParis njengamanje indaba ngoSpotify namhlanje abusuka madoda akekho umuntu ongalibona izinga kaMaskandi ukuthi ulikhula kangakanani bakwethu kwesibili umculo kaMaskandi ke la umthandeni SK ubambe ikhulu kwiqhaza thini uMaskandi nawo ubekelele izingulo namhlanje okwesithathu Spotify uyibophezela ke ixhasele ke la umculo kaMaskandi kanye ke nomculi umthandeni SK ukuthi ke aphumelele ingakho ke namhlanje sikhuluma naye nje ke mkhaya ake sibuke emuva mfowethu usukela kwialbum yakho leya kuze kuzofika engomeni lezi eyishise ikhotha iGushi kanye neParis ungalichaza kanjani emkhaya akukho okubaluleke kakhulu njengokuthi nje singaqala sibonge kakhulu uNkulunkulu ekuthenini aphakamisa ibrand kaMthandeni SK uzokhumbula ukuthi mina ngicwamelisha ngindlaba ephika ngomshove enkani kwabanenkani njalo phambilini mawukhuluma ngama-album akudala bekwaziwa ukuthi ukuze ungene kwimarket emelungene kube khona umuntu ongafana naye kube nama games njalo so kwahamba kwafika kimi umbono noma kwafika kimi ugcobo lokuthi namhlanje ngiqhamuke nomculo urban music umculo legit ushunwe eParis ilapho uqale khona ke indaba enkulu nje ubona uSpotify namhlanje nje ungiqokela kube ngizokhuluma ngicabisela amabhinqa ngoba amabhinqa kuye kwanzimanyana ukuthi understand ukuthi lento le ya online isho ukuthini you understand kwasho ukuthi khona ke vele inkuzimalanga engafundile nayo njengama ukuthi uyabona futhi iqhwakele lapha ku Spotify ngokaMaskandi so ke ngicabanga ukuthi ngithembakele ku Spotify ukuthi ube ngizochayela amabhinqa understand ukuthi Spotify uyini Spotify awuthengeka ama numbers uma ungena ku Spotify udlala ingoma uSpotify ubona kahle unombolo 1 mhlambe kwamanye amachannel baziningi izitolo edayisa umculo mhlambe kwezinye indawo mhlambe khona amaplan okuphakamisa ukuthenga ukuboost yabo so Spotify awuboost ufuna uqala ngeze igama la Spotify leyo because ngiyazi ukuthi abantu banama content nani bayadlala everywhere you go awukazi unqamlela lapha ku Spotify fanele siqonde nje akunqanyulelo lapha ku Spotify mawukuthi uno 30 million iParis no 30 million ongempela yabo if ukuthi uno 40 kanjalo so ilokho kubalekile lokho kuqaleke emveni kuba ngiqhamuke nomculo olegit umculo olegit ke umculo njengoParis ushuna omusha wezasewulisa lonto leyo ivula amathuba amasha kakhulukazi bayabona abantu ukuthi kunabafana abancane lapha omenze olimit bathenga imoto abaculi baphumela ngokusheshsha njengamanje lokho kusho ukuthi umculo usunani ke usunemali yabo uzobuza komnye ukuthi uyisho save imali isho kini iphi imali nje awuthabo cha mfowethu akubalekile kakhulu lokho imali uyibona egazini kumuntu akudinga ukuthi azachaza veza nakho but usunemali umculo kubalekile lokho abafana abancane abafike manje bekwazi ukuhamba ngemoto ezayihamba babubhe umuzi noma ukuthokozanilanga amafutshuna nani lonto iyacacisa nje ukuthi into ya online yasebenza bafuthi la sesupporteka khona manje ngifuna ukuza lapho ukuthi impilo ibe njani ngoba phela nifika nifike ama city ekhona isuka manje impilo kuma city uyabona ama city indaba yawo ayisekho ngisho uthenga imoto manje ayiphumi nomshini odlala ama city so iyaphela indaba yawo nje siphelile abasakwazi ukwadlala yilaba bebe nemshini le ebikhona phambilini emisha ifunela o-bluetooth manje impilo ibe njani sekushintsha nabo Spotify sebekhona umculo uthengwa online njalo yabona mfethu maniqhathanisa ngifuna ukutshela yabona ngesikhathi sisawubaba ubheka umuzi ngalesa sikhathi ngesikhathi ubhutushilo umuntu ekhala sikangafa kusekhona amakhasethi ke lapho ke ayinomcebo impela yakhe kahle thina sifike lapha umculo usufa ngoba usuratsha kakhulu even nomqomeni nomtshengiseni babekhala ngalokho ukuthi umculo uyakhoshwa impela nama CD wona nje afike nenkinga enkulu ama CD nje asilimaza kakhulu kwakhona abafowethu asebangasomabhizinisi ngomculo wethu yabo kusukela nje ngifika nje mina vele umculo ungasenamali ngaze ngaqhamuka neplan entsha yokuthi ngize ngebhanoyi ngizothengisa amaphuma album la eworkshop phinde ngithengise eGoli ilapha ngikwazi khona ukuthi ke ngiphathe imali kodwa emveni kwalokho impela kwaphela so njengamanje ngicabanga ukuthi umculo usubuyela usuzosebenzela usubuyela kuleza sikhathi sobhuda abadala abakwazi ukwakha imizi baganwa baphumelela nani nathi ke sesokuthola ithuba manje ingakho ngithi engakushumayela kakhulu mina ababhincela ukuthi ngicela uqhubeka asisupport siwuMaskandi sibambisane siyishintshe futhi nesystem ebesihamba ngayo uMaskandi wazonga ukuthi
uyangcofana noma ngizela nje emsakazweni fanele ngizothi ngiyinkunzi ke mina ngoba nginama view nginama numbers amaningi yebo nama numbers abaningi njengamanje umhlaba ujekele ngakimi abantu bayangithanda kodwa ngikhukhumali ngalokho uyabo kunalokho ngincenxa abafowethu ukuthi beqhubeke besisupport siyimisela ukubona umuntu ozoba umthandeli kusasa noma ozodlula ama numbers kaMthandeni kusasa uyabona akukhona ukuthi uMthandeni ube lapha nje sekhona ngenkani ngoba nakhona ngifika ngokuhlakanipha kwami uNkulunkulu okudalile into edaliwe kunjalo mfowethu so nje lokho nje ukuthi ngabancenxa ababhinqa ukuthi awayifundisa into ya online and then azi ukuthi mayingena ku Spotify edlala ingoma kaMthandeni edlala ingoma kabanike noma ngabubani asuke usukwenza umkhulu umehluko empilweni yakhe njengomculo kaMaskandi osezakhela igama futhi usenempumelelo enkulu mfethu ongangatshazwa lokho inhlelo ke manje ze-album elandelayo zimi kanjani sobona i-album noma sobona isingili kumi kanjani wayithini indaba enkulu hey madoda yeah awuthi ngithi breathe out yeah indaba ye-album entsha ngingakusho nakho lokho futhi ukuthi nama album asizophela isikhathi sekuzokwenzeka nje uthola uMthandeni mhlawumbe ngoJanuary umthole seliqhwa umthole ngoJune seliqhwa yabo nakho kuzoshintsha lo kodwa konke kulele mina ngoba usuka kudayisa ingoma eyodwa manje yabo ume ngayo nje so nakho lokho kulele mina kodwa ke angawuvala umpompo walokho ama-album sawadinga sathanda ukuze insizwa ishinga nani kube mnandi ngoba khona abaphiwa khona ukushinga lokho yabo so ngicabanga ukuthi i-album kaMthandeni SK entsha izofika vele ngasekupheleni konyaka kodwa siya kuyidandi July ngi-19 zaka July ngoba sikuJuly nje lapho ngizorelease khona ibeat entsha njengoba wenza nyakeke ngizoyenza nyakeke ngithi ngizoyifihla leyo ngizoyifihla ngoba nje ngiyabona vele sekuvele sekonakele vele kumoshakela ngizoyifihla ngi-19 nje laphana ekudandi July ngicela sibe sisonke nje emkhaya kunjalo vele ngiyidedela insimbi entsha ne-surprise ye-performance kanye nabalandeli yabona nje zasewulisa abalandeli bami-ke akusekona ama-renovation into ka-nation nje ngicabanga ukuthi iphelile ngoba masishintsha fanele sishintshe yonke into siyarenovate manje sekungesasewulisi ezasewulisi-ke yabona legit yabona yeah so nje bafowethu ezasewulisi sobe zikhona komningi lapha zizoyibonela-ke ingoma entsha zizoyizwela futhi zibone ngiyiperforma bukhoma kuyidandi July alright yini ngisho abanele bakho mfethu nabantu abakwesekayo nje ikakhulukazi njengaye nje Spotify njengoba sikwazi ukuthi umuntu osephule ama-record wahambela amazwe omhlaba ngomculo nje yini ongayisho engayisho kubalandeli bakho kanjalo nanokwesekwa uSpotify njengomuntu osephule ama-record oba nakho lokho nje kuyirecord kukodwa wakhona lokho ukuthi uSpotify ungisendele lapho kozini cha ngiyabonga kakhulu ngoba futhi uyicover yeBhinqa Nation lapha ku-Spotify ngiyicover iBhinqa Nation nakho ya angiyona inkosi yamabhinqa ngicela wazithole icala ngiyicover yeBhinqa Nation shuthi ngifike lento entsha yokuthi umculo kaMaskandi umculo owaziwa njengokuthi abantu abasinda nje ingoma kuphelele lapha njengamanje usutholakala ufeaturishe amanye ama-genre amapiano njalo obona ngisebenza noMahu noLwandle Nkulu njalo even namanje khona abafana abancane abashisayo oSminoff oMenzi oLimit bafeaturisha amanye ama-genre oba uMaidulu uyabona bafeaturisha amanye ama-genre umnandi nje mfethu ezasewulisi njengamanje ezasewulisi ukuthi nathi phela bafethu akisidlushizi siwuMaskandi lento ukuthi siyongena nomsila kachakide njalo kuthiwa azeyifikile uyabo siphelile leso sikhathi manje uyabona njengamanje sidlukotini singena emaklabhini ngoba ubona nje ama-bookings amaningi emaklabhini usungekho umsila kachakide kodwa ngiyayiqhenya futhi ngokuba yibhinqa nokuba yinsizwa yasemakhaya mfethu kuyezwakala elakho lokugcina nje-ke nokuyibongela ku-Spotify ungathini ngathi nje thank you very much Spotify for choosing me as a what cover of the Bhinqa Bhinqa Nation thank you very much Spotify that you're proud of me nakho thank you mngani mfethu siyabonga kakhulu sifisela impumelelo uqhubeke phambili ke uyibambe kanjalo mfethu uMaskandi uyakhulu uyasendlobala uyasabalala futhi uyasabalala yebo ngiyacela futhi kakhulu uyakhumbula ngelinye ilanga nifike lapha eMdletsheni noKwazela umcinele ngakhala kakhulu ngikhala ngokuthi ngiyacela isilekelele ukuthi ngiqede lento
yokuthiwa kunamaqoqonyana umaskandi uyahlukana phakathi yabo nje kumanje ngizokhuluma ngento enhle ngikhuluma ukuthi ngumaskandi onama-numbers amaningi ongaqhoshile abanye omaskandi kunalokho sibhekene namanye ama-genre manje ukuthi sesifikile-ke manje singumaskandi sicela nazi bafowethu sikhona kuyaculeka nathi futhi uma ufuna ukucula nomaskandi angeke uzuyisole umaskandi useyintweni amabhinca ayasapotha kodwa asapotha into enebhinca lakubo nensizwa yakubo nensizwa efana nami nje manje engafundile nje isukela emakhaya eqhuba inkomo yafunda nje yafika lapho yafika khona yangafika emabangeni akakhulu yabona ko university njalo njalo so bafowethu kodwa yaphiwa ukuthi ibe umculi kaMaskandi nocolo umculo kaMaskandi so bafowethu sikhona endimeni siyabonga kakhulu inkundla zokuxhumana tholakala kanjani igqoko elisha Mthandeni SK Mthandeni _SK Instagram Mthandeni SK ku Facebook Mthandeni Mangele kodwa mothe nje Mthandeni ngicabanga ukuthi kuvela yonke into igqoko elisha lisekho Red Nation awusekho khona ezasehulisi ezasehulisi elisha lisekho